I-IFP ithi lesithombe esithole ukugxekwa bekungesokhombisa ukweseka ubuholi bendabuko. Kodwa kube nezikhalo ezinkundleni zokuxhumana abaningi bengahambisani nokusetshenziswa kwesilo emkhankasweni wokhetho. Isithombe sisebenze ngendlela engafanele nokube yiphutha, ngakho sidlulisa ukuqinisa okukhulu kwisilo samabandla ngendlunkulu yonke nakundunankulu kaZulu nonkulu wesilo umntwana wakaphinda ngeke. I-ANC ikhale kakhulu ngalolu daba yase ikhipha istatimende. Akusithusi lokho kwenziwa inkatha ithatha isithombe somntwana inkosi yesizwe isebenzisa isiqhubeka la yade yayigcina khona ukusebenzisa ubuholi bendabuko isebenzise nendlunkulu ukufeza inhloso zayo zepolitiki. Indlunkulu ikhiphe isexwayiso emaqenjini ezepolitiki. Isilo siyaziwa kwaziwa kahle ukuthi singaphezulu kwezombusazwe nangaphezulu kwemikhankaso yepolitiki. Ngakho-ke ihhovisi lifisa ukukhipha isexwayiso nje wonke amaqembu ke ezepolitiki ukuthi uma kuqhubeka lokhu mhlawumbe ihhovisi lingahle lifune izeluleko zomthetho uma ngabe lesenzo sibi kangaka singaphezi. Abahlaziyi bathi bekungafanele kusetshenziswe isithombe sesilo ekukhankaseni. Umsindo wakamuva ususwa i-IFP ngemuva kokuthi i-DA iphoqeleke ukuthi isuse izingqwembe zokukhankasela ukhetho ePhoenix. Mlondi Khateb, SABC News, eThekwini.